Umphakathi-ke ushaqekile ngendaba-ke yasebukhosini lapho khona-ke uNkosi uMisuzulu kanye neNkosi uSimakade bevele isikanye kuyaphikiswana manje okuyena ozogcotshwa ngaliphi, uSimakade uzogcotshwa ngaliphi, uMisuzulu uzogcotshwa ngaliphi. Ngiyakubingelela, ngiyakwamukela mlaleli wami okubingelela yena uMathinto Wacebisa. Ngibingelela ngaphansi kwayo-ke iGuluva TV. Ngicela ukuthi uma usuku lakho lokuqala ngicela ukuthi subscribe ngane kwethu noma ngathiwa kuyona topic yakho le uzoyithola enye ezolungela wena noma-ke oyokhona ukuthi uphawule ngayo, ushare uphinde ukhomente futhi okukhulu kunakho konke. Sibonga ukuthi-ke abanye sebesubscribe-ile sekuwena wedwa uzoba yingxenye. Ukusubscribe akuhambisa imali, ila khona usuke sibonga noma usuke uzothola khona i-notification uma-ke sifake ividiyo entsha. Kanti-ke indaba yasebukhosini, ubukhosi bamaZulu lapho khona-ke singazi ukuthi njengamanje uyena bani ohola ngeqiniso, kanti uzokhumbula ukuthi kuke kwavela-ke uPrince Simakade emalangeni adlule lapho khona-ke evezwa njengenkosi esingenile esibayeni yagcotshwa-ke ukuthi iyona inkosi njengamanje. Kanti futhi iyadida indaba yakhe-ke uNkosi uMisuzulu laphana-ke ebese sazi ukuthi iyona nkosi yamaZulu, iyona nkosi yethu ekuyiyona esihola ngeqiniso ukuthi-ke ubulale ibhubesi ngesibhamu. Kanti-ke kusolakala umlungu okuyena osebenza esiqiwini ukuthi-ke ubulale ibhubesi. Wase-ke kuhlonyekiswa yena-ke uMisuzulu ngoba-ke bekufuneka kube uyena ovela njengomuntu obulale ibhubesi. Umlungu lo omeceleni kwaMisuzulu uyena osolakala-ke ngokuthi-ke uyena odubule ibhubesi. Ngobuhlakani-ke ukuthi ibhubesi bese lijoviwe laphinda futhi-ke lafakwa amakhemikhali ukuthi-ke lithithize. Uma kungenjalo-ke kuwukuthi-ke beligula ibhubesi, kanti wonke umuntu akajabulile ngebhubesi elibulawe uMisuzulu. Ngiyafisa ukwazi uvo lwakho mayelana nale nkulumo esesikhulumile-ke ukuthi-ke kuthini ukuphawula kwakho ukuthi indaba yamakhosi njengamanje iyadida kwaZulu. Wena ngokuyihlaziya kwakho uma uyihlakaza kanjani? Kanti-ke u-SABC ubukeka-ke uveze kakhulu ihlangothi laNkosi uMisuzulu lapho khona-ke kuvele nomlando wokuthi isibhedlela esikhulu laphana-ke iKing Edward lapho khona-ke kwakuyisigodlo seNkosi uShaka, inkosi Siyakothama lapho khona eyayibeke khona isigodlo sayo ukuthi-ke ifuna ukubona amankengane uma eza ngolwandle. Amankengane-ke kwakwabelungu ngaleso sikhathi sakudala. Yingakho-ke ezinye iy'ndawo kuthiwa ukwakhangela amankengane, khona-ke wakhangela amankengane. Indawo lapho khona kuthiwa ukwakhangela amankengane ngokweqiniso-ke ikhona laphana eKing Edward, isibhedlela-ke esiseThekwini esisenkabeni yedolobha iTheku njengamanje. Ngiyafisa mina ukuthi-ke ngizwe uvo lakho mayelana nenkulumo noma mayelana-ke nesinqumo esithathwe uyena-ke uNkosi uMisuzulu. Kanti-ke uJaji uqinisekisile ukuthi-ke uMdlovumbane kaNdaba uyena-ke obekwayo, kanti uyobe ekhona naye laphana-ke nebutho langakubo bezobeka inkosi yena-ke uMisuzulu lapho khona-ke okhombise ngokusobala ukuthi-ke yena uhamba noMisuzulu-ke okungenzeka ukuthi kunezizathu ey'ningi ezenza ukuthi ahambe noMisuzulu. Nami-ke ezingenza ukuthi kwelinye isayidi akaze ngilandele indaba yasebukhosini kodwa kuyangenza ukuthi ngilandele uMisuzulu ngoba-ke uSimakade mhlazane engena esibayeni zange lize line, kanti-ke uMisuzulu njengamanje seliqalile liguqubele indawo zonke likhombisa ukushintsha izulu. Kanti-ke kuthiwa uma ngabe kuzokwenzeka umcimbi ofana nalo, uma lingananga kusuke leyo nto ingasiyona. Kanti-ke lento uMisuzulu njengoba-ke ezobekwa uzokhumbula ukuthi kofanele line ukuze kubonakale ukuthi abakubo bayawubusisa umcimbi. Mngani wethu, ngikuthanda ukubhubha kuma-comment.